Hayibo makhelwane ngeke ukholwe into engiyibona la emgaqweni. Ngibona umlungu ngathi ulinda itekisi naye. Ngiyacela sisangiqamba manga. Shothi inkosi isimo somnotho sibheda kuno wonke umuntu mangabe nabelungise bagibela amatekisi. And uyamonthi yahlupheka naye ngathi uhambe edla umshumbasho nje endlini. Akangididi phela umlungu ohluphekayo. Futhi lona uyambona nje ngathi uyendodeni. Ngathi kwamali azogibela ngawe uyifakeliwe ke. Ngiyakutshela buka uthanda amadoda umbuka nje lo mlungu engihlangana naye la. Ngizokushuthela yena manje kusendele ku-WhatsApp. Okay. Hello. Yebo ma unjani? Hawu kodwa Nkosi yami, Kodwa Nkosi yami. Usu right, uhappy ngalento oyenzile. Ususho uthole yonke into oyifunayo. Yabona mama umuntu amaphathi. Awusho ngani uyasazi isiZulu? Awusho ngani? Mina kumele ngiqhamuke ngithi ngiyasazi isiZulu. Ngikwazela mina ngihambe ngimemeza mina leyo nto. Umlungu kanjani okhuluma isiZulu kanje? Ngumlungu nje njengoba ungibona ngimile ngilinda ama-taxi nawe. Yabona nje mina ungenzelani isilima phela ungezisilima lokho. Phela mina ngiyathideka mina ngathi awusazi isiZulu. Unama expectations inkinga yakhe leyo. Wena umncane la emqondweni inkinga yakhe leyo. Yilapho. Hamba uyosukela nabanye. Phinde bakumokhe futhi yes. Ungezisilima nje. Umlungu kanjani okhuluma isiZulu kanjeni? Thathe lapho lento yenzayo. Ushuthileke.